Siqhubekele phambili ke manje sibheke le test ebizwa ngokuthi i-rapid test. Siyakhumbula ukuthi ekuqaleni bekuvamise ukuthi mangabe uhlolelwa igazi kuthiwe okay uzothathwa igazi lakho masulinda amasonto amabili kuya kwamathathu ukuze uthole imphumela yakho. Manje ke sekukhona lokho kuthiwa i-rapid test. I-rapid test ke yona iyashesha. Kanga ukuthi imphumela yakho uyithola emizuzwini nje e15 kuphela. Semkosi khona ufuna ukwazi? Mina ngifuna ukuqonda kahle ngifuna ukwazi ukuthi yenziwelani le test yesibili. Okay. I-test yesibili isuke yenzelwa ukuthini iqinisekise ukuthi le mphumela ephume kule test yokuqala iyiqiniso yini. Uyikhansela ke lifike lithathe futhi iconsi legazi liphinde futhi lenze le test yesibili le. Asithi kuyenzeka ke manje ukuthi i-test yokuqala iphume yathi positive. Musu test okwesibili ivele ithi test negative. Kwenziwa njani ke lapho? Angithi imphumela isiyashayisana manje saqondakali kahle. Ubeke usuyathathwa ke manje igazi lithathwe la engalweni kuyokwenziwa le test le ngeke ngakhuluma ngayo ekuqaleni ekuthiwa i-ELISA. Lapho igazi lizothathwa khona liswe elaboratory usuzolinda lamasonto amabili kuye emasontweni amathathu ulinde imphumela yakho ke. Then mangabe sibuyileke imphumela yakho ke leyo bibuye ngaleso sikhathi kube kuyiyona ke eyiqiniso. I-rapid test ke yona ke iyafana ke nale test le ebithatha isikhathi eside ebizwa ngokuthi i-ELISA. I-ELISA ne-rapid test ke kona ngithi kufana ngandlelani. Kufana ngokuthi phela njengoba usuku uthathwa igazi into esuke ibhekwa suke kubhekwa ama-antibodies emzimbeni wakho. Lokho ukuthi iyinkomba ezisho ukuthi emzimbeni wakho unalo igciwane le-HIV. Iyona kuphela into esuke ibhekwa. Ukuhlola nge-ELISA ne-rapid test kokubili kuhlola ama-antibodies. Okusho ukuthi abheka ama-antibodies akhiqizwe umzimba wakho ukulwa ne-HIV. Uma ama-antibodies ekhona egazini lakho unesandulela ngculaza. Ukuhlola nge-rapid kusho ukuthi imiphumela yakho uyithola emizuzwini ewu15 kuya kwe-20. Uma ukuhlola nge-rapid kukhombisa ukuthi awunalo igciwane kuyaye kuthathwe ngokuthi awunalo ngempela. Uma ukuhlola nge-rapid kukhomba ukuthi unalo igciwane kuzokwenziwa ukuhlolwa kokuqinisekisa. Uma ukuhlola nge-rapid kwesibili kukhombisa ukuthi unegciwane kusho ukuthi unalo igciwane. Uma lokhu kuhlolwa okubili kuphikisana kuthathwa igazi lokuhlola nge-ELISA lihanjiswe elaboratory. Imiphumela yokuhlolwa nge-ELISA ithatha amasonto amabili.